Rest bafowethu, rest. Yini kodwa kuseni kanjena mfowethu? Angakodli mfowethu. Angakodli ngisho ibreakfast. Usula. Uyabona mfana, angazi noma isicefu uyasidayisa yini noma into ekuwena. Ngoba mina ngize ngomunye umqondo. Yini? Umqondo wani lo zengawo la? Umqondo wengane mfowethu. Weyingane. Yini ubona ukuthi anginayo ingane mina? Uyazi nje nginayo ingane mina. Wena. Swine. Ngisho umqondo wamacheri baba. Hayi boy man. Hey wena khawungixelele man Ekwadini ngishaba. Kodwa nawe bafo, engazi unobubi. Ububi bafo. Wena ubuzibona kanti unjani umuhle wena uyibhekile nje. Hayibo. Ububi into engalungiseka bafo. Into esingayilungisa ububi. Awu. Awunjalo nje ukuthi ngalungisa. Yini wayilungisa kulo piece lo? Oh shit. Wena ukuhlaza wena yazi ngokhela ingilanga ngokubulala mfana wami yazi. Ngithe ungalungisani la? Yazini. Ngoba usukhuluma lo dodo wakho. Khuluma ke le ingane lezo othi ziyakuzona ziphi? Nangu siyakhuluma ke manje. Sina ngabo Rose. Angigqoka iskip. Ugqoka iskip sambe mfowethu. Angigqoka iskip. Uka mathambo. Lele. Ay. Hey, kama ngizokwenzani la? Baba thatha iskip sambe baba. Yena mfana. Abisana. Yini ngabe shaya amabhek. Ngathi ngashaya impama. Hayibo. Sandla siyababa. Bathi abanye ukuzothola imali. Awu mina ngikhahlaza impama ke manje. Ayangibona impama mesha. Hey. Oza la. Kanti baphi labantu bakhona? Beza bayimvula yini mina sengikhathele ukuhlala. Ingabe nje sengilinde yangaka nje ngilinde izibozi zala ngakini ngingazazi. Ayibo. Ade nje ungisusile ekhaya. Hawu wakubona laba beza lapha? Hayi ngeke wami. Nguza lo hake. Hayi suvela sana madodana. Ngiyadlala. Hawu bese ngishilo. Naw. Ufuna ukwenza njani? Hayi ngawusama manje mama ngabe. Bafo mfowethu. Hayi izobonana mama. Isikwenza njani manje? Hawo ini mina ngisale naleli idumbe leli. Inqina leli. Ngizozala ingane nje. Hawu. Hayi kodwa nawe ke wazi wangiphoqa sheri. Yini manje mama? Yini manje le? Awu right nje. For wena. Hayi mina ngiyakuqala ukuba nje umumbi yasilele iminute ngihlela ngithi ngiyakubuka ngiyakuzama ukuphathisa. Ukhuze lo. Hayi wozani nihamba kancane manje indaba. Hawu. Hey! Bafowethu nisize bafowethu faka usubscribe baba phezulu. Yes. Khona notification bell lapha. Yes.